Uma giya ngosiba kwaqhuma inhlansi inxeba lembongi lavaleka. Izinyane la kuMavuso elivusa usinga ngolimi likaMageba. Ugahle ngelomdabunelo okuthekelwa the undying spirit of a dead man. Story of my life nabangaphesheya abanqobusisa amakhanda bayavuma. Umphembo ophemba umlilo kwi back to my roots isakhwezela isiphithiphithi sokhozi uLady D siyabonga mpongo sesibode poet bayidudula. Ababhalo sonkondla abaningi wabavundulula benombuthuma nawe phuthuma uzokotha lembuthuma. Umgexo okhoze FM. Ngizokanda ukubukelela njengombukeli nomthandi weKamavuso TV. Igama ngibongana kaMavuso kuyintokozo enkulu ebaluleke kakhulu ukuthi osukwini namuhla ngikwazi ukuthi ngibe nawe njengomthandi wezinto zakithi. Namuhla ngithi asihlonipheni kwakithi, sihlonipheni abakithi, sigqugquzele ukulondolozwa komlando nokunotha kwezinto zesintu. Ohlelweni namuhla sithe ake silande enye yezinsizwa noma inkuzmalanga ezibaluleke kakhulu kuMaskandi okwazi ukuthi ahambe lamazwe ngamazwe aphakamise iflag yeSouth Africa. Ube yinxusa lethu labeZim Africa ngeminyaka phambilini namhla seyinxusa. Phuzekhemisi sithi phuza mfana wakwazi ukuthi ngesikhathi phambilini aphakamise iflag lethu emazweni omhlaba. Uhambe lamazwe anjengoBelgium, oFrance, oGermany, Melika nakoLondon. Khuluma nje baphela nje lesimo esibhekene naso njengamanje okuyi-COVID-19 uyabizwa phesheya ukuthi akwazi ukuthi ethule umsebenzi wakhe. Inxusa lethu leli engithe kubalulekile ukuthi la uhlelweni sibe nalo, simnike nethuba lokuthi akwazi ukuthi ayikhulumele nomthandi nombukeli weKamavuso TV. Ngisho nje ngaphandle kokuphothisa amaseko ukuthi kulesikhathi samanje simnike ithuba lokuthi akwazi ukuba ingxenye yohlelo olubaluleke kangaka. Asikubukele ehlelweni lwendaba lapha phuza mfana. Baba Mavuso ngiyabonga kakhulu, kuyangijabulisa futhi ukuthi ngifike kwi-TV station yakho. Uhlala uyisibusiso sami nomphakathi. Into engiyithanda kuwena noma kuthiwa ushaya indaba, akekho umuntu ongezwa vele kubo ngoba kuya nokuthi ukhuliswe kanjani kini. Ma ungenanhlonipho ngeke ukuzwe lokho kushiwo abasakazi ukuthi mntaka Mavuso mawuthi hey vukani nizibambe iqine isizoqinisa ubani singayiqinisi thina. Ngiyakuthanda mntaka Mavuso, ngithi abalaleli bonke angathi bangayisupporta into oyenzayo ngoba sohlala sithina, sohlala sabantu, sidinga ukuba abantu, asifuna ukuba belungu. Obuyizothi phuza sixoxisana nawe nje sesikhathini la iNingizimu Afrika ebhekene khona ne-COVID-19. Yebo. Ikhinyabeze kangakanani njenge-artist? Yabona nje Mavuso, ingikhinyabezile kakhulu ngoba ngiwelwe amathaveni ami ngokuvala kokudayisa kotshwala, ngaphinda amashow lawo kade ngiwasebenza kumasipala lo wakithi awasekho mntama. Kodwa ngeke ngisho ngoba uhulumeni uyazi ukuthi inkinga ikuphi, ngoba mangabe sithina sizothi asimlalela uhulumeni sizolalela abantu ngoba ufuna silalelele. Mina abantu abanjengani Mavuso ngiye ngithanda ukuthi wena uyakwazi ukuphilisa abantu. Khona into engeke ngiyikhulumele emoyeni, engeke ngiyikhulumela ku TV. Ukupha abantu 50,000 ubabongela ukuthi basebenza into ecacile. Akekho umuntu ongenza leyo nto, nohulumeni ngeke ayenze leyo nto. Siyakuthanda sithi lolu hlelo ngathi lungakhuphuka nabaka SABC yangathi bangakunikeza iposition ethile ukuthi ukwazi ukungena lapha ngoba lapha naka SABC kufuna uselapho nje phuza. Yebo. Ngifuna ke singene la ohlangothini oluthinta ukulahlekelwa kwethu enye ingwazi. Umpephethe ngiyazi ukuthi ubesho likhulu kuwe. Esho likhulu kuHashela Mhlophe. Esho likhulu lapha kuma-artist abaningi kaMaskandi njengoba wakwazi ukuba insika yokuqinisekisa ukuthi uMaskandi awusithathe sibuyisele esikhathini la mihlangana khona nompephethe. Ubhodloza sazana naye mntaka Mavuso ngo-1982 ngangisasebenza eGoli lezwe ekhathi.
kodwa angifuni ukuvusela abantu bakabhodloza ubuhlungu ngoba ubuhlungu ababuzo nami ngabuzo. Ngithi nje emndenini wakanzimande yabona nje Mavuso ubhodloza ngisuke na 1982 ngalikhutha ama-album hlamba la ko-20 nginamagolide mina Mavuso ala ko-30 amagolide engawasezwa uyubhodloza ngeke ngimlahle futhi usijula somkhonto nokhansasi abantu engathini engangikosela kubona ngithi bafana nobaba nobhuti kumina kungako ngithi nina Mavuso uNkulunkulu akanigcine ngoba ukuhamba kwenu ngoba sekubhubha yonke into traditional. Ake sibuke isihlahla. Sihlala kanjani isihlahla? Ubhodloza. Ubhodloza naye waba khona la. Ubhodloza babenza ithulamsindo. Ukhumbula into ababenza nosijula somkhonto. Epapalazi. Wathi ubhodloza asimenzele leyo nto leyo ibe into strong. Sithe mase siyenzile igalo yale yathi le nto le kufuneka ibe ibona lapha. Ufana nomuntu akangcoba uwashela imhlophe. Angeke ngihlukane nowashela imhlophe. Ngohlala ngimthanda ngoze ngihambe emhlabeni. Njengobhodloza, ubhodloza ufike waphatha uhlelo lethu la Maskandi waphinde wazophatha uKhozi FM. Angaze ngithi bhodloza wenze ukuthi okurongo kumina ngohlala ngimthanda noma engasekho emhlabeni namanje ngikhala kanye naye undodana wakhe ingane zakhe bohlala beyisibusiso ngoba lemize enginayo ngaba nginayo kuba ubhodloza wengekho umculo wakho njengoba ubuqaqisa ukuthi ngobhodloza ukwazi ukuthola amagolide angaphezulu kwama-20 ama-platinum. Yiphi i-album ongathi iyona ekwenza noma uhleli uthi kwasetshenzwa la mawucama maningi mntama yabona nje kakhulukazi imbizo yadayisa 100,000 kwazoba amakhansela adayisa 95,000 kwazoba izwa thuthuke ladayisa 78,000 kwazi inja yami udla yedwa bayibulala kabuhlungu injami kodwa anginayo inkinga kodwa nje amagolide nje futhi mina wena mntama ukhozi ngohlala ngokuthanda mina angifisi ukuthi abasakazi mase behamba ukhozini babone ukhozi ngathi alulunganga ngoba kusuke kushaya isikhathi zonke izinto zinesikhathi sakhona mina nje ukhozi la ngithatha la ngibeka lapha ngamba phesheya ko-Denmark, Switzerland, Finland, Denmark angaze ngabala ngithini khona indawo engangafika khona sengidukile khona ngathatha ibhanoyi la eRome la ngishiya eToronto mangifika eToronto angazi idolobha engiyakulona kwathiwa iseMontreal ngadilanga kodwa ibhanoyi engaze ngalithola kwafika nje umuntu nje ebhalwe Phuzekhemisi ngathi imina phela lo ongibhale lapha ngaye eMontreal ngafika ngahlala kahle kwamnandi yabona nje umntaka Mavuso ngiyafisa ukuthi kwengelilanga kwengithathe wena sambe nawe siya phesheya safika eFrance mntaka baba sifuna ubisi 3 days singalitholi sagcina sesikhalisa kwenkomo sothi mo yabo kwayima betolo ukuthi bafuna ubisi Ujahani. So uma sibuka ke kuza umculo eNingizimu Afrika ngesikhathi esikuso sekuqhathanisa nesikhathi saphambilini ubona sengathi kuphi yaxaka khona umntaka Mavuso into engakhombulelwa ngayo yilabaculi abathi banamaqhawami yabona khona lento yabona mawudlala umculo kaPhuzekhemisi manje abakufuna abanye abantu bafuna iqhawe labo kanti thina besithengela ubhekumuze lithule sithenga wonke nje abaculi nje bonke sithengela nje umculo ngokuthi sithanda umculo kwafika lento leyamaqha wethu naku
sebenegolide la 15,000 mina nginalo igolide la 15,000 mina awami amagolide aqala ku-25 aya 50 100 mina mntaka Mavuso engingakusho ngathi ake babuka abalandeli babo ngoba labalandeli bagcina sebe abaculi abakwazi ukushaya iginci abakazi lutho abantu nje isikhathi njengamanje sikhoba ukuthi kubalulekile ukuthi siqhakambise amaciko akithi abe negalelo elikhulu kakhulu ekuqinisekiseni ukuthi umuntu uyakwazi ukuya phambili. Ngasho nje ukuthi mbukeli uPhuzekhemisi ube nesandla esikhulu kakhulu, ube namandla amakhulu kakhulu ebambisene ney'ngwazi zakithi. Ngingabala la omfazi omnyama, ngingabala la iy'ngwazi ey'njengowashela emhlophe, ngingabala amaciko akithi amaningi kakhulu ekuqinisekiseni ukuthi lo muntu wamaskandi esiwuhlonipha namuhla uyakwazi ukuya phambili. Kungaleso sizathu la esithe njengamavuso TV siyamema sohlala naye khona la ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi siyayizwela kuye ukuthi yini le eyenza uPhuzekhemisi abe uPhuzekhemisi angafani namanye abaculi esike sababona phambilini. Phuza mfana, yini ekwenza wehlule kwamanye ama-artist? Baba Mavuso ngingathi kufuneka uma uyi-artist uyihloniphe. Yabona mina nginey'ngane eziwu-17 mina. Ayikho ingane mangingena ekhaya engathi ubaba imboni mayengena. Ngicabanga ukuthi umuzi wami uyawazi lo semakhaya uyawazi lo la eLovu. Yes. But mangifika ey'nganeni ngifike ngitshele bantu abami uMavuso niyamazi mdala. Thatha istephu lo muntu omdala ukuthi azabe afike kuleya minyaka yako-60 kwenzekeni. Mina mntaka Mavuso engakusho nje kuwena bambalwa abasakazi ney'ntatheli ezofana nawe. Mina khona into okuyenze emsakazweni yabona khona uhlelo lakho lolo luthi ezangempela sonke. Ngiye ngilalela izinto ey'ningi oyikhuluma nabanye abantu lapha ngohlala ngikuhlonipha. Engingakusho nje mina njengoPhuzekhemisi mina isiginci ngiyayidlalela. Ngiyayiculela futhi la ngiyacula ukuthi nje ngibuye ngicula into efana angathi ngiyipolitiki. Kodwa ngithi iy'ngane zakithi azikhule zithi zibukele koMavuso zibukele kwabanye abantu abadala ukunazo. Yebo baba. Yebo. Lento yenza ukuthi ungene kakhulu ngakwezepolitiki ekubhaleni kwakho iy'ngoma. Iy'ngoma zakho bekuyingoma ebeyikhuluma noNembeza. Iy'ngoma ebeyikhuluma nesimo esibhekene naso eNingizimu Afrika. Uma ukhuluma ngoDlayedwa, uDlayedwa ukhuluma ngaye ngoba ubheke ukuthi isimo esibhekene naso emphakathini sithini. Izinto zayithelelwa. Uyabona ukhuluma ukuthi uDlayedwa usebenza. Sesingazikhokho uKhandafondo. Nayo imbizo wayona imbizo. Inepolitiki phakathi yakhuluma njalo sehlala epolitiki. Kodwa ekugcineni asiboni umehluko. Nale ethi emaphalamende nibona ukuthi bonke abantu basuthi ngoba kusuthi nina ngale parliamente sengicathi bonke abantu basuthi. Nayo sayikhuluma kodwa ke nomongameli wokuqala omnyama uBaba Mandela wathi le ngoma izolimaza i-traditional yethu ngoba thina okokuqala nje weba Mavuso ngiyazi ukuthi unolwazi lokuthi i-ANC kwakuyiqembu labantu abahluphekile. Kwangelona longxiwankulu. Mase ongxiwankulu sebelapha akusiphathe kahle lokho wena mfowethu. Yabona nje mina ngilinyezelwa amabhizinisi amaningi. I-ANC kwakuyabantu abahluphekile, iqembu labantu abamnyama ne-UDF yakhuluma mina ngangingaphansi kwe-UDF mina ngeleso sikhathi. Kwathiwa siyeke i-UDF singene ngaphansi kwa-ANC ngoba njengoba kushaya u-1990 uMandela usezophuma ejele. But abafowethu laba abaholayo manje kuyangithusa izinto ezenzekayo angazi. Ngokuba kwakho Phuza, konakale yini ngaguqula lesimo
usibona sengathi sikhathaza. Yes, ukuntshontsha. Abaye ukuntshontsha. Mama ngase baye ukuntshontsha. Izwe lingabuyela esimeni ngoba bamasela isikhathi esiningi yabo. Okokuqala nje emakhaya bafikele abantu bakithi. Yabona bakuthiwa kuyo okhethweni kuyovota. Hayi ngeyimoto bayafika. Bahambe sebewinile abasabasiza abantu bakithi. Lokho kubi babuMavuso ngikhuluma nawe lokho njengentatheli. Mina ngimember yeqembu lezombusazwe kodwa khona into engingasayiboni kahle. Yabo. Khona iqembu yabona nje angifuni ukukhuluma kakhulu ngithi usibanibani wenza lokho usibani kodwa abaye kumntshontsha abaholi. Ezela ke mbukeli kwelo ukuthi uphuza wekhalaza ukuthi uma kaphela umntshontsho nokweba izinto zingalunga eNingizimu Afrika. Inkohlakalo nomkhonyovu isona sihlava esenza ukuthi abantu ababulawa indlala, abantu abangathola amanzi, abantu abangathola ugesi, abantu abangathola impilo engcono bayibone bebhekene nesimo esinesihle. Balekile ukuthi isikhalo esikhanjiswa nesizokaliswa i-artist lakithi la Phuzekhemisi sisilalele njengoba uyisakhamuzi zaseNingizimu Afrika bayethi akaboni kahle umntshontsho kubonakala kukhona ey'nhlakeni ey'thile zabaholi kumenza lahle ithemba ngoba lokho mntshontsho kwenza ukuthi kube khona abantu abangawuthola ugesi, kube khona abantu abangawuthola amanzi, kube khona abantu abangayithola izindlu ngenxa yenkohlakalo nomkhonyovu nokweba. Okubalulekile Phuza njengamanje ngiyazi ukuthi kulesikhathi esiphila kuso likhona ithemba lokuthi kusazobe khona ukubuyela endimeni kuyosetshenzwa. Ulindele ukuthi ubuyele phesheya uyokuthi umsebenzi wakho. Imaphi amazwe ongasubheke kuwona? Okay, angithi kuvalwe i-lockdown namta kaMavuso befuna ngiye eAmerica eNew York. Yeah. Kade ngise eNew Orleans. Yeah. Ngizophinda futhi ngiyephinda khona eNew Orleans. Yeah. Kodwa ngeke ngikhohle khona ubani lo mfowethu lo khona umfowethu wangisiza kakhulu uNgcobo uThemnkosi Ngcobo. Masipala wethi Ngahlangana naye phesheya ngangishiya amakhadi emotini amakhadi abesele emotini kanti imoto ngishela kanti imali izongena wangikhiphela imali wathi hambe uyothenga zonke izinto. Mina iphesheya ngiyarithanda. Kade ngise eShayina eBelgium. yeah. Sambe nobaba umsholozi. Yeah. Hayi mamta kaMavuso. Impilo thina abantu bakithi bayahlupheka la ingane zami ngiyanithanda kodwa niyahlupheka la abantu bayafa imali ngale thina imali idliwa yilabantu laba sithi sibathembile kodwa uNkulunkulu uzosisiza ngeke kuhlale kunje ngeke kuhlale kunje. Phuza ukhona umsebenzi osanda kwenza e-studio Yes ongalindeleka ukuthi uthole akathanda umculo. Ikhona udizangikhonkothi izinja wangikhwesha ngathi naye kumtshele Mavuso ukuthi iziphi lezo zinja zazingikhonkothi kodwa uyabona wengane zami umsakazi lo mangasanikeza uhlelo nje nathi thina amaxhegu singabuyela esimeni. What is that comfort izinja? Bathi iziphi ezikhonkotayo? UNkulunkulu wayo. Ukuthi phela into ikhulumayo wemnta kaMavuso ivela isabalala umhlaba wonke. Kunjalo. Manje funa ngikutshela ukuthi cha kwaqala la kwenzeka lokhu nalokhu. Uthi noma usuyithi ihambe ngesongo. Yeah. Kodwa nje ngohlala ngikuthanda njalo. Kodwa khawe ngiyabona ukuthi ngapha uDlayedo ulokhu ungamshiyanga njalo. Inja yami. Ihlala ikhona inja yakho. Kwi-album ne-album. Khona noNamkho. Ngikhumbula ngenkathi senze interview emsakazweni. Sithengisana khona noHashi. No shame bro. Wasimake sasilokhu sikhokothe njalo. Akuyona-ke yami leyo bafo eyakamakhelwane. Wathi lo mfana lo wasePitoli wathi hayi iphosela intatha ngithi kazi bazo uselivalile uhlelo uMavuso. Wathi
Sesiqhamuka sesiphuma ukuthi njalo. Akuyona yami. Vele kuzwakale sona. Phila mntamavuso. Awami abantu abasha nalabo esingathi bangenile emculweni bafisa ukuthi bazibone besezingeni lakho bakhule futhi babe sezingeni okulo. Ungathi kufanele benze njani? Ayikho into edlula inhlonipho mntakaMavuso. Yeah. Yabona nje inhlonipho iyona echabela indlela egawulela izihlahla zokuthi zingakhwebi. Yeah. Mina ngathi nje abafana bahloniphe. Yeah. Futhi le ndaba ukuthi balwe bodwa ayikho right. Yeah. Mina mntakaMavuso ngisafuna sihlale isikhathi eside mhlambe noma mangiyaphesheya ngiye ngithathe 19 hours. Yeah. Mangihamba ngebhano ngiyaphesheya ngiyafisa uNkulunkulu angenzele lokho sihambe sixoxe nje angathi sithi yakhe ngala eduze kwami. Yeah. Yeah. Sixoxe nje size siyofika phesheya lento siyilikhotha. Yeah. Kunezinto la mntakaMavuso ezinzima ehlukumeza umphakathi wakithi. Yeah. Kodwa engelula athi umuntu hayi ngizofa ngeke ngilale ekhaya. Uzothi uzodla ukudla ulale ushone emva kwesonto elizayo uzothi weza waba sezangana abantu bakini. Mina mntakaMavuso uhlelo lakho alukho engalilandeli. Fana nobane no Alex Mthiyana. Yeah. Ngeke ngamlahla futhi naye ngoba usame like you. Kawelami kuyintokozo enkulu kakhulu ukuthi sihlale sinawe kwamavuso TV. Engikubonayo ukuthi kufanele kwenzeke manje. Ngiyazi nawe mbukeli lapha ekhaya. Uyafisa ukuthi ukuthola nje i-documentary ezothi xaxa njengoba eshipuza ukuthi uyafisa ukuthi lesixoxe ngokuthe xaxa. Siyikhulume le ndaba ukuze izizukulwane ezizayo zikwazi ukuthi zithole ulwazi oluthe ubone ukuthi eminyakeni ethile kwaba khona uPhuzekhemisi. Yeah. Kwaba khona uBongani Mavuso. Yeah. Bake baxoxa ngomculo kaMaskandi. Kwakuyini nomculo kaMaskandi? Mhlawumbe eminyakeni engakhulu amabili kusukela manje in 200 years time. Umculo kaMaskandi yokusungela indlela. Okubalekile ukuthi lokho esikwenzeka manje futhi sikulondoloze siqophe sikufake ama-archives ukuze kugcineni eminyakeni ezayo bekwazi nabanye ukuthi bakuthole bakusebenzise. Engakusho ukusukela manje ukuthi senzenani-ke Phuza ukuvikela lokho kunotha komculo wesintu esinawo. Engakusho mntakaMavuso makusekhona nina uyohlala usebalezweni umculo wesintu. Yeah. Ngoba asikhulumi ngoMaskandi kuphela sikhuluma nge-traditional ukuthi wena ungumZulu, umXhosa, umSuthu, umTswana wenzani ey'ntweni zakini. Mina nje ngithi Mavuso hlanganisa izizwe. Yeah. Yeah. Sizohlonipha Kawelami enye ingwazi engiyihlonipha kakhulu ubaba uSolwazi oThinqumalo kule nyaka esikhulu. Ubaba oThinqumalo omunye wababhali engathi usigqugquzele kakhulu ngakwezembhalo. Ubhale incwadi ezevile ekhulwini lesizulu. Wahamba wafundisa kwa-New Jersey, wafundisa amanyuvesi abaningi aphesheya. Nala eNingizimu Afrika ufundisa amanyuvesi anjengoNgoye namanye amanyuvesi ahlukene. Simbonile-ke futhi-ke ewumqondisi jikelele wesifundazwe seKwaZulu-Natal uDirector General phambilini. Njenge-foundation nale foundation iBongani Mavuso Foundation sithatha isinqumo sokuthi ake simhloniphe, somnika nje indondo esomhlonipha ngayo ngegalelo lakhe. Kubuka kuncane kodwa kukhulu kithi ngoba kusuka enhliziyweni. Sibambiseleke nebona kude okuyinkampani ephethwe abansundu. Obaba uMtshali nobaba uMasuku. Bathi cha Mavuso sizofaka naphi nathi sponsor esivivaneni. Uthole la award new design esiyidlulisa. Thina nje foundation sithetha sofaka u10,000 ukumbonga nje baba ukuthi baba nakho awuhambi kwazi ukujabulisa umndeni wakho. So enkonde kusho ke Kawelami ukuthi ama-artist akithi la akhulile awanakwanga ngendlela yokuthi siziswalibane. Awanakwanga ngendlela yokuthi singabi nandaba nawo. Awanakwanga ngendlela yokuthi sizeswakhohlwe ukuthi a-exista. Ngiyakholwa ukuthi baningi abasebekhohlwe ukuthi khona uPhuzekhemisi. Kakhulu. Baningi abasebelibele ukuthi khona uMashini Mhlophe.
abamkhumbule ngoba bemuzweni bose kushona uBhongani esizwana emsakazweni. Lento etshengisa ukuthi isimo sokuzinyanya lokungayithandi sikhulu kakhulu eNingizimu Afrika. Kungakho kubalulekile ukuthi uma kukhona levuso lentshisekelo lokuthi aphakamise ama-artist akithi la anganakiwe akwenze. Yingakho nje uProfessor Othimumani asimhloniphe singabedla insuku. Nawe ekhaya lami nekhaya awuba uMadala Kunene. Ukuthi labo engathi lo Madala Kunene babukeleke phansi. Kodwa uMadala Kunene phesheya uhlonishwa kakhulu. Phuzekhemisi phesheya uhlonishwa kakhulu. Amaqembu amaningi ahlukene emazweni omhlaba ayahlonishwa makhuluma ngo-Soul Brothers. Ukhuluma ngoMeliswa Mavuso bahlonishwa phesheya. Omaqhinga Kadebe, oQadasi, kodwa la asitendaka la. So engakusho ukuthi ukuzinyanya kwethu akumele sikuvumele njengabantu abansundu ukuthi kusibuyisele emuva. Kodwa kudinga ukuthi thina esikhanyiselekile kumele sikubeke eceleni siqhubeke siphambili. Ngihambisana namazwi apho athi Mavuso asiphakamiselele iphambili. Uhlala isibusiso sethu sonke engakusho uMadala Kunene ubephethwe inkampani yaseLondon uNobu Simhlongo nalo okutubani lo owedlala ibhesi ulona khona lo uSiphokumede mina sahlangana nabo phesheya kodwa mase ukhona Mavuso lekathi uzoyivundulula yonke lento ngoba thina la eSouth Africa yazi sinenkinga njani akekho umuntu ofana noMavuso angisho ukuthi abasakazi bakithi ngiyabaxhayaka kodwa uBhodloza uKansas wena angikhumbuli ukuthi bangaba nesineke sokuthi banake thina yabona nje mina ngomuntu nje obuya ngambe ngiyoyilusela inkomo zami ekhaya ngiza kulomuzi wami la emakhaya ngaleso sikhathi kodwa ngicela ukuthi nibasiza abafowethu kakhulukazi uma ukhuluma ngoMadala Kunene impilo yami naye inzima kakhulu nobo Simhlongo ngoba uhlala eMadivani lapha na unomuzi eMadivani kodwa uMadala usewubhuti omdala okokuqala uMadala unomlando omkhulu yakhumbula isikhathi sasemkhumbani uMadala wazalwa eMkhumbani mina ubaba ube nomuzi eMkhumbani ekuthiwa sesinyameni ngiyafisa labo baculi labo ngake imkhohle futhi uMbongeni Ngema amambaza ukuze athathe ama-Grammy lapha award uMbongeni Ngema owenza ukuthi amambaza akwazi ukuwelela phesheya kweyilwandle ngikhuluma into engakazi ikhulunywe omunye umuntu uyena wabaxhumana noPaul Simon uyena mina uMbongeni besisebenza naye kwaGalo Record lengoma ethi Stima lami sasezola thambo lami lekheta yapromotwa inkampani yakaGalo le ngikhululeke kuyona mina ngiyakusisitiza manje uMbongeni mdala kumina kodwa ngiyamsaba ngiyamhlonipha futhi njengobhuti kodwa nje ngithi lento umuntu kaMavuso oyenzayo angathi abanye uthola isponsor kakhulukazi ngizokhuluma nobhuti uNathi Mthetho nginazi inamba za ngiyazi ukuthi uyangizwa njengoba uzongizwa njengoba ngikhuluma nje ngiyacela ukuthi ngelinye ilanga simqono ngoba ungongqoshe wokuqala onosizo lama-artist uyabona ubhuti Nathi akayitshela ukuthi ufundile ukhuluma nawe angathi ukhuluma nomfowabo abantu abanjangala labo kwesiyabathanda ukuthi angathi bangahlala besondele kuthini ngiyabonga qhawe lami ngiyabonga baba asibakhona sifisele inhlanhla qhawe lami sengathi uNkulunkulu ngaba nawe kho konke sikubone lokuqhubeka njalo nokurelease i-album enamandla lenye i-album enamandla lenye i-album enamandla izizwe lokuqhubeka njalo lokuyithela indlela ngiyazi ukuthi iSouth Africa isakulambele kakhulu ukuthi kubone stage siyafuna ukubona stage nami ngiyafisa ukuthi
Ngoba isuku bengithi cha, ake siyivule inkundla. Sithi phuza mfana, sithi ihashe elimhlophe. Bese sithi madala kunene. Hawu sibusisi. Sidedele inkundla sibone ukuthi kwenzekani. Ngoba ngempela ama-artist akithi singajabula ngalento zomapiano nalapho kuyofikayo. Kodwa iqiniso lithi ngaphandle komculo wesintu lokho kufikayo kwamanje kwakungeke kube khona. Singaxoshwa kwethu. Singaxoshwa kwethu ngoba kubaluleke kakhulu. Hawu ngiyabonga. Kuyinsika eyokwenza ukuthi sihlale sihlonishwa ngaso sonke isikhathi. Engakusho njengamanje ukuthi kuyintokozo kimi kakhulu, kuyintokozo kuwe njengomthandi womculo eNingizimu Afrika ukuthi ube nobaba uPhuzekhemisi. uPhuzekhemisi othe wazehlisa wathi konke akwenzayo okubalulekile akasuka ashiye konke phansi eze kukaMavuso TV anqamule eze khona enhlamba ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi uzoxoxa nathi uzodlulisa imbono wakhe ngeindaba ezehlukene. Kuyintokozo enkulu kakhulu edinga ukushayela ihlombe. Siyabonga kakhulu sithi nawe South Africa umncinyane, nawe kaMavuso TV umncinyane. Siyohlala ngaso sonke isikhathi sikulethela ama-artist anohlonze kulesi stage sikamabona kude. Okubalulekile singakusho-ke manje ukuthi siyobe siyilethe ishow ebalulekile eyothi Phuzekhemisi ithi madala kunene ithi kahle elimhlophe bese izothi ekugcineni Bongani ngeke. Awu. Edela inkundla lapho kwenzeka into yabayeni. Awu. Into yaphambili lapho kudlalwa nayo. Live hayi lethi ama-CD. Hayi lethi ukugathekisa. Siyabo. Hayi lethi ukugathekisa uloku phethwe izinto kuthiwa hayi intambaye umuntu azagenge esiginga akathi ugiya ngenduku akasishaya sikhale. Agathekisa umuntu ngesiginga kakhulu. Ngiyabonga mntaka Mavuso. Ngoba sengathi inkosi kakusiwe. Ohlala wesibusiso kumina.